Good stuff. Nice. No. Don't quote the... No, they have to give us a written. No. You have to give us a written. You can't say in general. You have to write a written complete and tell me who it is. All. Yeah. You can't say all. You talk to the operator and say something different. In Facebook. What is it? Right, so she's crazy. She's crazy. Siza umuntu ngenhliziyo emhlophe ngokuyinikela ngokuthanda izwe lethu nokuthi kuyinhlamba ukutholakala usebenza kodwa uyaxhaphazeka kodwa igama lithi uyasebenza nasekhaya kuthiwa uyasebenza kodwa ugcina uxhaphazeka. Ayikho-ke into engiyinyanya njengokuxhaphazeke abantu bakithi abamnyama besebenzela iy'nkampani enkulu kakhulu le ufreeze yabona fried Flemex lo wenza ama-chips ngoba kuyicala ukuthi inkampani enkulu kangaka isupplya iningizimu Afrika yonke benza ibhizinisi eliserious kodwa mina abantu abayizandla zokwenza lelo bhizinisi labo betholakala behlukumezeke ngale ndlela ihlukumezeke ngayo. Ngibonga kakhulu kubafowethu abaloku bemile nabo ukuthi-ke mpela nilungisekele inkinga. Inkinga kasiyitholayo la ziningi kakhulu. Kuyicala elikhulu kakhulu ukuthi kube khona umsebenzi otholakala mhlawumbe ube khona icadlanyana oba nalo ususpendwe emva kwalokho uma usubuya usuphuca iminyaka yakho ngoba iminyaka iservice ekhampanini ibalulekile ngoba umjuluko wakho umjuluko wengane zakho ikusasa lakho futhi ukuphila endaweni uxhaphazeka ungazazi uzofana nini emveni kwalokho kuyafika lapho bazofuna abakufunayo utholakala ukuthi into zakho wena ubujulukela ubala uhlafulisa yonke South Africa ama-chips kodwa wena awuhlafuli into ezokwenzeka-ke manje sezibe khona iy'khalo zibeningi kakhulu zifika kimi ngafika futhi la ifemini nangibona ngakhulu ukuthelela pha angijengekhundane ngoba ninkinga-ke yenu nifike nikhale nenkinga bese mase sesifika thina sithi soyilungisa inkinga seniyahoba niyaqasha nisaba ukuxoshwa into ezokwenzeka kuyodwa ngiyakunqoma ukusukumela nilwele amalungelo enu futhi noba sibenu niqhubeke nokubahlonipha ningabasabisi ngathi. That's number 1. Number 2 ukuthi zonke lezi nkinga enikhala ngazo njengamanje zizolistwa la zobanikeza only 1 week ukuthi bayilungise zonke ngokuyibala kwenu nyamithi ngithini mabe hluleka kuyilungisa lezi nkinga ngo-1 week ngiyabuya kanye nani siyayibhala ifemta. Sicela ukuthi sibe ne-order okwesibili inkinga eserious engiyithola emafamini amaningi ile issue yo-supervisor. Abantu bafike bedivide imindeni yabo imindeni yabo bese behamba bethatha leyo attitude bezodivide abantu emafamini. Yabona lento yama-favoritism lento yama-group emafamini iyayibulala iqabane iyanibulala ubumbano kubasebenzi bese kuzoba amanyala lapho izokuthiwa inyunyalo thuvile indawo umuntu la ahamba khona uzwa kuthiwa uphoqelekile ukuthi usayine ukuthi nathi inyunyalo ezokusiza kodwa uzoyoxosha femini ungasizakale nakanye. Into ezokwenzeka manje sicela umuntu aphakamisa isandla nihloniphane futhi niyeke nobuxoki bokuthi siyakhokhasa la sifuna ukuthi sizakale sonke nina seniyashika ngale seniyopimpana niyoqebana ukuze niyeke yonke lapho. So-ke into ebalulekile-ke ukuthi
njengamanje umfowethu nangu uphethe ipeni nephepha ayibhalwe phansi zonke inkinga engingasala neyodwa. Emveni kwalokho siyenze ngokubona. Emveni kwalokho 1 week bayilungisa inkinga ngiyabuya mina ngale next week ngifuna ukubuya nina senibhabha la phezulu kunye nebhokisi. Asisenkinga boss Sokufika mina namhlanje ukuthi thina la ekhaya sibaningi sineminyaka. Kunabantu abana-12 years la ekhaya. Kodwa babhala 30 rand per hour. Kunabantu abafike abana-3 years. Bahola kanye nanje njengalabo bantu. Mangase usizakale nalokho ukuthi uma kunyuka leshumi lelabani lahulumeni umqashi afakelana aye ngokushiyashiyana njengaqala imali ihlukana kaningi. Manje sifika kanye thina siyaswela manje lapho sihola sesithiwa hhayi silinda yahulumeni uholela abantu abafika 1998 abantu abanyukelwa imali. Siyacela lapho siyacela iminyaka ngeminyaka ayingalingani sonke sesiyalingana. ukushuthi kubalulekile into yokukonfesa mdewethu lokuthi ngicela ukuthi ukunyusa amaholo futhi kuhambiswane nokubafeya ukuthi usebenza kuyiphi department futhi u-operator noma wenini bese Hayi ubhekene. ngisho njalo na ngisho njalo Baba lana sinayo ikhona inkinga esinayo encane. Uyakwazi bami ngoLwesihlanu masigqiba kwenza i-boil out sibe sisazi ukuthi i-snappers asirani. Kodwa kungasho uba lalani nina bakwa-snappers. Monday sesiyabuya sizongena kokuqala sigibela ngemali. Imali zethu asifani. Doesn't matter ukuthi imali asifani. Kodwa kokuqala sigibela ngemali. Uyeza uline uwazi ukuthi awurani and iphepha libekwanga. Ufike ngo7 or 8 kuthiwe godukani nina balowo line. Senigibele senisayine u-in, senixoke u-in egate. Kodwa awuzuyithola imali yalolo suku. Usufikile usulani. Sicela ukuthi okay sicela ukuthi nisenzele iphepha elisho ukuthi nina nisebenza kulowo line lalani ngoba lowo line awusebenzi abavuma ukusebenzela lo phepha since sisekusifeme endala namanje ayikenzeki lonto kade sayicela kuma shop steward ukuthi makuno line ongahambi asibhalelwe iphepha ukuthi lo line awuhambi ukuze thina balowo line singavuki kunzima ukuthi usebenzise u80 rand uphinde ujikela ube ungazuhola shishumi. So siyacela leba masivukile sese abasinike or else babhala iphepha lokuthi masilale mawukuthi line awuhambi. okay mina inkinga engingathi nginayo la ekhaya ngu-operator mina la ekhaya manina bafundi ngicela ngu-operator wala ekhaya uma u-operator emshinini la ekhaya umshini ngeke ungawenzi ama-rejects vele uzowenza ama-rejects ama-rejects-ke sekuqaqwa ama-chips bese kuba amaphepha nje leyo nto leyo ihambe iyoweya siyachajwa sichatshele yona uhambe uyosayina i-warning mhlawumbe uzothi kuthiwa ikhilo lakhona lu-80 rand or 100 rand uma kuya ukuthi kube u3 kilos uzocharge u300 uma kuwu4 kuzoba u400 usayine i-warning ucharge nangoDisemba futhi kuphinde kuthiwa wena awuzukuyithola ibonus ngoba wena une-warning yama-reject okokuqala lokho kwakho. Okwesibili la ekhaya njengoba mina ngiku-operator ulayine ngu-operator ula ezansi uthola ukuthi unenkinga mhlawumbe udinga umakhenika or udinga usupervisor kunento eyonakele emshinini uthola la ekhaya amafoni asangena ngaphakathi fanele ushiye umshini uhambe ushone phezulu uvele konakele ucinga umuntu ongamazi nokuthi ukephi. Bengakujabulela ukuthi njengoba siwo-operator sikwazi ukungena namafoni ethu ngaphakathi because kuthiwa amafoni asangena. okay mana iphuzu lesibili elisithathu elithi kune unfair labor practice where eyonakala emshinini bese ithathwa iblenywa kuwena ekubeni kweningoniwa ngokuthi wena bayebethi senza ama-rejects nama-rejects bazosishaja niwenza ngamabomu asiwenzi ngamabomu akekho u-operator ongenza ama-rejects ngamabomu okay Angithi ngiyakhokhisa imali angithi. sikhokhisa imali i-wrong leyo nto leyo i-wrong leyo nto leyo sayine ne-warning ngaphezulu bazoyithatha manje le mali bephinde bekulethi ngoDisemba awuzukuthola ibonus ngoba wena une-warning. yabona bangihlabasa impela lapha
uyabona uma ngabe ngifika izinto lapho bangiqhaza ngempela futhi yabona make bangayilungisa le nto lingapheleli iviki into yonke lento soyibhala la asiyibhale ngempela futhi ngiyacela ngoba basijwayela kangaka mamana bese uzothi enye manini elinye iphuzu elibalekile engicabanga ukuthi operator akube nayo into ethiwa mode of communication noma kuthiwa akusewona ifoni yabona kodwa kube khona indlela lezi efakwa lana zokwazi ukuxhumana no-supervisor ufuna umakhenika awumazi nokuthi yes develop isystem yokwazi ukuthi ni-communicate kahle ngoba ikhona emafemini into enjengaleyo yokwazi ukufaka endlebeni uyapressa lana uya-communicate uyasho ukuthi kune-fault kwaSNEPAS edepartment yababantu kanjalo bhala iphuzu indoda class kahle kahle mina amacengwana nginombuzo ngoba ezinye izinto sibesingazazi kuyenzeka yini ukuthi umuntu asebenze over 20 years enkampanini engabonga ngisho ngesoki selibhalwe noma igama lenkampani yenzekile njalo kwenzeki akaze wa-break mhlambe akaze kwenzeke lutho lokwasebenza into eyenzeka ngeleyo from 98 till now iyenzeka into enjalo ayenzeki enkampanini eyinkulu enjengalezi kuze ngabe kunama services o 5-year service ama recognition nama bonus akhona no 10-year service yabona abantu abakwazi abamgobhoda company bayahlonishwa abantu abakwazi ukuba discipline enkampanini bayahlonishwa akakwenzeki lokho mama nakho lokho sicela ukubhala phansi njengelinye lamaphuzu lokuthi into yebo asisheshe bawethu into eyenzekalayo thina ngapha kwecala se-dispatch siletha into eyi-1 udispatch wena mfowethu se-dispatch sifuna nini impela bakuthiwe yinini ebenicashe nolwazi sinengxaki yokuba sithi xa sisebenza ixesha lethu kuthiwa ngo-5 o'clock njengoba singeno-7 o'clock kuyenzeka sisebenze kwam kuletho past 7 kodwa eyo mali ayikhobo siphinde futhi sibe nengxaki enkulu kakhulu usupervisor wethu uyasithula mihla namalanga yonke imihla umnqundu yonke nje loo nto sithuka yona samaposa usupervisor ubani loyo ubani usubusubu angumazi ngale xasheni amumlanda awuye landinja Hey, shenge, ahamba nobafu umlando. Ulanda supervisor. lo utwenza no-supervisor ngifuna ukuthi aqoshwe manje ngisenzela siyalungisa la sinengxaki yokuxa sisebenza ixesha bakhokha xa bekhokha ama-hour aphela ku-5 ubusebenzi baphela ngo-8 abasayikhokhi bona ngaphusukela ngo-8 ngakho asinayo basuke bathathe wona loo ma-hour bakhathi bona laba abawasebenzela ungawakhokhela okay overtime yes ungaphansi kwalamanyala la ama-agent lento leyo hey La ngesikhathi esincane ngisebenza. Kodwa kuningi nami sengibonile ukuthi kuyenzeka. pharmacies awusheli la Njengapha i-dispatch okwasenze i-dispatch ngala. Ukuqala esokugalela ukuhambisana kwakho lokwa supervisor uqala ngakho. Supervisor kusho noma yini ayithandayo. Kodwa ngalesikhathi uma uthi uphendulana naye ngalokho, usunikanye uzothola. Kodwa uzosho ngesilisa. Usunikanye ukwenquza yonke lonto. Uyibiza njengoba iyinjalo. usho lo nepani Hayi manje uzomufika bese uthathe emva kwalokho. Uma ufika le phezulu uzoqala ngenye inhlamba futhi yokuqala phansi enye inhlamba yokuqala umsunikanye wokuqala utholele wesibili lo uthole ezansi wathola upstairs kwi-manager uma ufike kwi-manager uzokutshela ukushaya ngempama wokuqala ukutshela ukushaya ngempama izokuxosha futhi yiphi yona lo manager leyo wethu izokushaya ngempama khona la phezulu bese okunye kuzoba indaba yemali neminyaka yo-4 usebenza la ekhaya imali yami ihlezi ifanele nje efana nakuzana ayishintshi ngoba kodwa ama-hours enyuke mhlawumbe kwaze waba kabili 27 8 kodwa kuyefana imali yakhona ayishintshi ngoba eshuba futhi
overtime sikhokheni waba off ngomsombuluko thatha overtime yakho uthi overtime ethi sabathi phela musuka ngesabathi thatha overtime ungathatha into enkulu ufake into encane iphinde ibe encane na ngeke wakwenza kanjalo thatha Saturday overtime yakho ufake ngala ku Monday emva lokho usune normal day Yeah, sabonga omunye. Yebo. Ina 21 years. Ngaphamisizo mama. Ina 21 years sasebenza la ekhaya. Besicela ukukhulumele nomqashi wethu asibuyisele eminyakeni yethu. Wasithembisa u3 months wathi uzosibuyisela eminyakeni yethu. After 3 months. Mani bafethu. Uthi iminyaka injani ke? Ina 21 years ngisebenza la ekhaya. 21 years. Sabuya umqashi wethu asithembisa ukuthi uzosibuyisela imali yethu after 3 months kuze kuyimanje akasibuyisela ngeminyaka yethu. Iminyaka yini ama service? Imali yethu. Imali. Ka 21 years. Ka 21 years. Akazani anikeze kanjani? Naqashwa kabusha. Cha, wasiqasha kabusha. Kodwa lo service ka 21 years lo ma deductions. Wayekade sithembise u3 months wathi uzosibuyisela emva kwa 3 months. After 3 months akasibuyisela iminyaka yethu. Sicela ukuthi asibuyisele. Mana mbuyisele iminyaka noma ngifuna ucacise mama khuluma ngemali. Asibuyisele imali yethu yeminyaka yethu. Awukho makulaba awuchazi lento lokuthi labatelekayo base beqashwa babuyisa abafike base leminyaka abafike ngayo yabulawa yabulawa kuthiwa wasithembisa u3 months ukuthi uzobuyisela iminyaka yenu yebo wangasibuyisela kuze kuyimali kwakuyi form of punishment yebo lo 3 months yebo bese ke nibuyelwa long service yenu yebo kuze kube manje akaze libuyisele izobuyela with immediate effect emfungumiso Yes, why you are swearing all the staff members? They are complaining that you swear them, you call them motherfuckers. No. I don't before I listen carefully. And then there are numerous complaints, and then the staff members here can't all of them lies. I understand that. And then when you call them motherfuckers, and then when you go upstairs, they get another motherfucker there to disperse motherfucker, manager motherfucker, all those things. Why? I don't use motherfucker. Why? Okay, I understand. Under pressure, I do swear. But in terms of pushing the job, not saying motherfucker. When I told you to a motherfucker, I never swear motherfucker. Call him Muzia, Pilani. Call Pilani. When I took out Mama Butula, one of the children in the Mama. Okay, I apologize. I do apologize. But you apologize now. Why never protest I'm before? going to demand that you must be fired now. Because you are swearing people on duty. These are not your dogs. These are employees. You should be fired right now. Why you treat them like bullshit? Why? Why you do that? You're not talking about bullshit, boss. I'm talking about pushing a job instead of moving the job. And then you swear them. In terms of moving the job, not swearing them directly. Motherfucker No, I never use is a type of job. I never use Motherfucker is a type of job. What type of insult do you use? In terms of swearing them, tell them, Yes. lick fast, guys. And the share salam. No, you just accepted that you are swearing these people. In terms of using effing, not the motherfucker. In terms of what? Make fast for the job. Or you swear them based on that? Yeah, not motherfuckers, Baba. I don't use the term. You are said you are apologize. You apologize for what? They all just look at me too. You know the motive. Okay, I apologize. You apologize. Got to pick and joke about you. Sorry. Do you want to lose your job? Because I can make it happen right now. Why do you treat people? Okay.
Good. Uyahamba. Nefumana ahamba nithi. Ngimposha. Okay. Siyacela madungwane Siyacela madungwane kule ngxaki esibhekene nayo kule femu. Ekudala kunexesha siyilwa njengoba sityityimba sikhala mihla namalanga uba ngathi ngalungiseka. Into yokuqala endiyicelayo ndicela lo mfazi athathe imali yami xa ndirhola kuthiwa yinyonyana aphume aphele epayslipini yami ngoba umqashi uyandiphoqa uba mandingene ngoba kaloku ndidinga le ntlobo yale milimili impuphu. Yayibona loo nto leyo. Sibuye sibe nengxaki apha ngaphakathi. Ilungelo andinalo, ilungelo ndiligqibela phaa egeyithini ilungelo. Andinayo into yokuthiwa lilungelo. uVasilina ufuneka umimpephethula ngathi nguphaya andiuthambisa ndingene into yokuthambisa ngaphakathi. Xa ndiyochama ufuneka ndibe nexesha xa ndiyochama ndiyabhala phantsi ndibhala i-clock number yam ndine-warning yephedi eyatholakala etoilet. Andingumntu oba absent, andikaze ndagula oko ndafika la ekhaya ngoba ndigule kaloku ndingumnyuzi. Andikaze ndaba na-warning la ekhaya absent andinayo kodwa ndibe nayo i-warning yokuba kutholakele iphedi etoilet ndatshaja u-100 ngaphezulu and loo warning izondithatha kuze kufika uDisemba ngendithole nto ngoDisemba ngale warning yakhona endiyithole. Okay, iphuze i-DC and futhi i-DC should not affect ibonus yangoDisemba ngoba lelo kwakuhlangene bahlanganise engahlangani basenza sengathi bayinkampani eqashini wabanye abantu kodwa futhi manje bona indlela abaniphethe ngayo ayikho right. And the DC must be consistency and the DC must be aligned with the work ethic and then ibhalelo kwethu Sicela nale ndaba yezinduna zasebusuku siyayixelela bakwethu indaba yenduna asinto nenduna kodwa siyacela ukuthi induna ake zisiphathe ngendlela zisinike umsebenzi ngendlela ngohlelo hayi lento eziyenzayo siyayixelela bakwethu ndawo yenduna Inyonyana mnaba kwethu ndiyazicelela ngalo lonke iphutha even le company iyacharge imali la driver nama-truck assistant khona la kwe-truck becingane kenzeka balayishe impahla ngephutha la bingaphelile esitolo bofika baclaim lesebox iyashotha kwibox elilodwa sese ihamba ngama-cartons lelo box elilodwa kubuya neclaim la ishaja kuwena even bebona ukuthi iphutha laba baliloda kuzocharge wabonana la yochama ekhathi sokusebenza mhlawumbe lethi ngo-5 minutes wathiwathi uzocharge ukuthi u-off wakhula macingwane wangeza emsebenzini noma wethe washeshe waphuma ubu-off sukulona imagine from 7 to 3 mhlawumbe wathi uhambe ngo-3 kuthiwa lo suku lufile mana-ke kula kuloko dispatch ngizothi mina qine umthetho wamakhamera lapho ngoba ekugcineni kosuku funa siyazi ukuthi ngabantu kungenzeka nani ngempela uthole ukuthi untshontshiwe yabona ngoba la kufuneki lana sithi sidlule abasebenzi lana bese silahlekelwa i-order ne-discipline kuyenzeka abantu bantshontshe emsebenzini bakuthi sisasebenza nathi nansisasebenza emsebenzini manje into eyenzakalayo la kubalulekile ukuthi lapho in terms of that one ngoba ibucayi kakhulu leyo ngoba suke kuphuma i-product yabona iyaphi na iyasabalala emphakathini nginamanga ngikatha kwethu ngoba leyo nto leyo it-requires ukuthi kube namakhamera kube ne-discipline ekhona kube ne-investigation eproper ukuthi ngempela ayisalanga endleleni nje load mayithingana khona security there's a loader there's a check these people basheka le book esengikhuluma ngayo kuyenzeka iloader ukuthola ukuthi ingenile security uthola ukuthi ingenile i-check uthola ukuthi ingenile ucharge kunjalo macingwane hayi babhedake babeshalo ya bhala phansi project operator wo-Fry ngoba igcine thina si-operate kusuka la kusuka khona i-production from eqaleni ngoba si-operate wo-Fry kunamafutha lapha kunamagesi so uma kwenzeka iphutha wakhohlwa ivalve ikude ovula kuyona amafutha wena ubhizi la ubheka umshini lokuwona obhekene nawo kwenzeke mhlawumbe uyikhohle achitheke lawo mafutha ungachitheki nento engakanani kodwa egcineni ucharge ekubeni kwa-hour esiliholayo i-hour elingana ne-hour lopheka phambili kwayona leyo mali encane esikhala ngayo sicela ukuthi basinyusele ehoureni still basicharge kuyona
mabe sacela ukuthi bafuthi kulungiseke le nto thina siko-fryer nabantu abango-operator phambili. Ekugcineni udriver akwazi ukuhola njengokhondaktha ngoba sihola njengabophekha phambili kodwa sibe sisha ngemuva. Nabantu abapheka lapha abapheka immbila kodwa bahola imali eholwa kuphela. La i-production iqala khona. Udla amathambo ukuthi masikhuluma basithatha basipha phambili. Yebo. Yabona la ekhaya. Leminyaka yo-21 kodwa ngiyakutshela ukuthi yafana nomuntu ophekha lapho phambili. Yafana nomuntu osanda ukufika mhlawumbe neminyaka emithathu. So la ekhaya sike sahamba sayisitileki siyaniswa impatho leyangaphakathi. Bajikele bona abasebenzi angifuni ukubavika bona lapha banamanga kakhulu lapho. Funa uyazi ukuthi uphethe abantu abanamanga kunjalo yonke le nto ikhuluma bazoyisa lapha phambili ubani kade ethethe ubani yabo ubani bephawu lapha ethethe mina benganifuna ukunibona uba ndingene ukhona ababhala igama lami phandle uphunywa kuyesiteleki kwathi umsusi wesiteleka yimina noNjabulo omnye zanga abawu-2 zange babuye. So abantu bala ekhaya banamanga futhi omama abadala banamanga. Ibone ngaba balungisa ifemu ibona abanamanga. Ibona abagijima bami baye emandleni oma ngathi emandleni. Yabo? Okay. And then ucela abhale phansi iphuzu lalo mfowethu. Kodwa ngingakugcizelela kodwa. Ngicela ukugcina manje mfowethu ngoba kufanele kodwa ngigcizelela kodwa ukuthi njengoba sengiyilana ngizama ukulungisa lesimo akekho umuntu ozoqoshwa lokhu. Okay. Nango owalimala ke singela kuleyo kulimala futhi balekile. Walimala kuphi? Limala 2008 emshini nekubeka bangangibona. Hayi ngoba ungakangubani. Angisiwa kangubani. Okay. Angisiwa kangubani. Ngalimala khona ekhaya. Abakazi banginike. Lutho khona ngaye eMount Ashmore ngoba sihlala uhlulu. Ngathi ngoba amaphepha asenawo sokudala ucela bangipha amaphepha bangisithi uzovula. Bafike bathi 5 years amaphepha bayakhipha ku-compost. Ase ngithi ngoba vele ngilimele uyabona angilimalanga ngalimela kumqashi la ekhaya. Angilimalanga sibedlela. Kufanele angikhokhele ngoba vele kuyabonakala sengalimala. Uthi amaphepha awekho kodwa manje kuyabonakala sengalimala. Kuyabonakala kuzozolunga mntu kababa. Ngicela ubhale phansi mntu kababa. Mbovu, imali, nomafu. Supervisor wethu tonight. Khuluma iziphambili. Usupervisor wethu unama-favorite akhe. Kuyenzeka asibhale kwi-short time sibe baningi. Emva kwalokho abanye besingabo kwi-short time bebuye bezosebenza. Singazi ukuthi kusho ukuthi bona bafonele ngasese eceleni. Singekho. Oh, le nto sikhuluma ngama-favoritism. Yebo. Okay. Cha sicela ukugcina ngiyacela. Masiphethe family fana nokuthi siyingane zakhe sonke so meseqonyiwe sekukhona ama-favorite thina sesamadogo masikhuluma kuthiwe siyadakwa kodwa khona abantu abathi bakhuluma balalela ukuthi bathini so sicela ukulungisela yona akwazi usupervisor ngajola family because sonke sifuna i-treatment efanayo akakwazi ukuthi kanjani apho uyajola engikhala ngakho mina phethe dispatch mfowethu asisebenzi as abantu abaphilayo sisebenza thina njengey'lwane labo sisibongobe la nabafowethu abanye ibona abapheka i-production langaphakathi le production futhi isuka from la uyofika ezansi lapha funa imuve obani ithina kuthiwa amabhula simuve lo mpahla sisekuphi malanga phakathi kunamatrailer la kuyenzeka kulesha amatrailer awu-20 ngosuku adonselwe obani ithina
uqede kulo matrela sidonsela ama-truck ama-distance ngosuku olulodwa umsebenzi weviki thina ngosuku olulodwa suke lapho ntambama kuzongena basebusuku leyo mpahla kumele besiyimuvile thina but masiphume ngesikhathi esingale kwa-5 ngoba siphuma vele ngesikhathi esingale kwa-5 asiwathola ama-hour lawo uqede lapho umuva leyo mpahla leyo ye-day shift ufuna uyodonsela ama-truck uyodonsela ama-trailer usuke lapho leyo mpahla uyoyilayisha wena ade uyidonsela leyo mpahla leyo so leyo nto leyo yasigqilaza thina kakhulu as siyabantu ngoba manje ngade sesebenza ngayo ngathi asisesiba abantu akekho umuntu osebenza ngalo lakho lefana nekabapho lwana ngoba kungcono nengongo ngoba masikhathele ilala phansi manje la ikhama umuntu uyakhuluma afuna ukuqosha so sikhathele lo ngendlela-ke eyaphambili bafowethu onke lamaphuzu abhaliwe alistiwe amanye sisazowa-eda nangu nomfowethu khona ngapha abafuthi bekhona so wa-eda amanye amaphuzu lapha nalapha bese ngithola ikhophi khona manje emveni kwalokho 1 week only 1 week emveni kwalokho hayi kunjalo vele nje Martha! Supervisor, and then can you please suspend and do further investigation? Suspended supervisor is swearing all the staff members. Which one is that? The Indian short guy that came in. Supervisor. Yeah, he's swearing and he's highly disrespectful. And if we can suspend him immediate effect, and then you do your thorough investigation and further investigation, so it is not based on hatred, and so that if you found guilty, and you may please fire him, because it's very important that we resolve issues according to our agreements. Yes, please, it's very bad, and the way things are, and the copy of all the complaints, and I'm pleading at least 1 week to resolve all the issues, and then I'll come next week so that we can unpack and see how things have went, and I hope you resolve all the issues, my brother, and please, we don't want the bad name for the company. Thank you. Yes.